Ngibingelele kwi-Black Life TV, igama lami Samkhelo Kusintwana kaNongoma ezenzikhona la Claremont eMasabhini. Njengenjwayelo kuyazi sithathe oh my sister, sithathe oh my brother basichazele uhambo labo from ekuqaleni bese sekhaya until manje la edrobheni. My brother, unjani? Ngiyaphila mfethu. Mina igama lami njengoba ngishilo ukuthi nguSamkhelo, wena bathi ubani? Oh mina ngumfana futhi mfethu ngwamkhizi Sibongo. Ngisuke eNtshanga. eNtshanga bangazi ngelikagalo. Ngesimo sokuthi wena mfethu izinto zempilo Osanazo my brother. Simple. Kushuthi mfethu kahle kahle into engayisho mina mfethu bengumuntu oright empilweni ngesimo sokuthi uma ube umuntu ophandayo yayibo lo nto oright usebenza grand yabo. Kushuthi emndenini mfethu useli nodadewabo engimbiza ngomamkhulu yabo lo nto Mhlawumbe bangaki ekhaya? Kushuthi ekhaya la wena mfethu sihlala siba u2 siba u4 kahle kahle ngoba umamkhulu ingane yakhe entombazane mase kuzoba mina mase kuzoba ioledi uyabo. Kushuthi umamkhulu aphume separate uyayibo lo nto ngesimo sokuthi ngalesa sikhathi ioledi engaka span uyayibo lo plus lithanda kushonela umfowethu njengoba ngumfana futhi kahle kahle khona umfowethu ebengimlami kuSunkulu washona sabancane mhlawumbe washona ngesano 11 8 years uyayibo lo nto lapho uyabo lo. So wayisana lezo inkinga enjalo yabo. Kushuthi ngoNkulunkulu ke mfethu wagcina impilo yakhe iba right uyayibo lo nto. Kushuthi isilonda ngesingabi ikhona kulo uma se right empilweni yabo lo nto. Ngokuhamba kwesikhathi ke mfethu lo wakhe umuzwe weblocks wedaka eceleni nashayo blocks ashayo 6 yabo. Kodwa kuwo wonke kade kwenza ubeyenzela nengane yakhe intombazane uyayibo lo nto mfethu. Kushuthi ehamba manashone lo muntu mfethu yabo. Ngisale nalo mamkhulu lo yabo lo nto. Lo mamkhulu mfethu uyikhomisile ukuthi akuyena umuntu. Angikholwa mhlawumbe nanokuthi uzalwa nomali umuntu mfethu. Ngezimo zempilo azenze kumina mfethu bra wami ngikutshela ukuthi lo muntu uma njengoba ngitshela ukuthi ube umuntu ophantayo wathi ekuqediwe ukungcwaba about 500,000 owasala cash engasuka naye endlini siyuyise ebank. Kuyinamhlanje angikwazi bra wami ubexinwe lento ekuthiwa iCasino uyayibo lo. So mfethu kusuke ngenye iday kuKhisimusi bra wami ingane zakhe sayithenge izinto ezintsha ezithengele ngilele kusofa mina ngangogqoka amatheko Soviet bengayigqoki bengayazi nokuthi imali bengigqoka eBen ngigqoka Truworth ngithola mfethu uyabo lo bra wami mekwenzeka leyo nto mfethu isilonda sibe buhlungu ingane zabantu ziyadlala la. Kushuthi i-timer ke mfethu beliyisosha yabo kubo kwe-timer bezikhona ibhanga. Ngenzansi wasekhaya kukhona umunye umfethu ebezenza ngempela yayibo lo. Kushuthi ngayitshela nami ukuthi ayothi ngithathe lezi bhamu ze-timer ngiqhumane nalo mfethu mhlawumbe khona isinto engizosithola kanti lo mfethu udayisa ngalento le esesiyibhema manje la emphakathini uyayizwa lo nto. So mfethu lo mfethu lo mengimnikeza lezi zinto uyaphanda emphantweni sibuye siye naye senza ama-robbery lapha ama-business robbery. Ngikhuluma mina ngokuthi mfethu nayi iBB izodeliver esitolo elokishini bra wami iyabhreka uyayithola mfethu sihleli la ngaphandle njengama-outs ekuseni yabo lo. Bayayifaka izinto bayayifaka so bayayikhipha ngalesi sikhathi sebebuya bra wami. Siyabahlaba phela sithatha amafoni siyabathatha anandaba ukuthi kusekuseni ukuthi ubani obukayo kwenzakalani akunandaba nalonto. Siyasuka sithatha lezi zinto siyabathatha bona siyabavalela sithatha le mali sithatha amafoni abo sithatha amatheko owazi uyayizwa lo. Mina ngokuthi mfethu hayi mfethu anginalutho kuyangijabulisa lokho ngoba sengivuka uyayibo lo nto mfethu. Lo mamkhulu kumphatha kabi plus ngisafunda isikole la uyayibo lo nto mfethu. Lezi insizwe engihamba nazo yikhulile nami uyayibo lo nto mfethu nala emphakathini ayifuni uyayibo lo nto mfethu. Into eyenza ukuthi kuze kugcine ukuthiwa indoda ukuze sikuthembe nawe
njalo sihlezi senza amacala siyadubula sibulala abantu, wena awazi ubulala ngisho yedwa awunaso nisizo. Usengaphandle njalo lapho? Uyabo leyo nto vele sikwimishini la, uyabo leyo nto mfethu. Hhayi ngigcine ngibatshela ukuthi hawu sibani bani kanje kanje, sive sikhahlele isicabha, uyabona imeda yami yokuqala leyo, uyabona ukuthi ngeke ngilisho-ke igama kodwa but khona lapha emphakathini imeda yami yokuqala. Ushaya ngiphi ukiphi lo Simbhodlozela isicabha endlini yakhe ebusuku emini? Hayi masiqala ukuwalala ngo-6 kanje, uyabo leyo nto. Imagine plus la kubo kubiyiwe liyakhiwe igethi siyaleqa. Iyake ngapha wami singena ngaphakathi basikhahlela isicabha ngalesi khathi egquma yena embhedeni wakusofa kube kuthiwa mnango umdubuzo, uyabo. Ninayo information ukuthi uhlala nobani, kwenzakalani yonke khona lento? umndeni wakhe, ingane, yonke into la, uyayibona leyo nto. Sure mfethu kusho ukuthi-ke uyabo leyo nto mfethu seyidayise-ke sidayisa nanewunga vele, uyabo leyo. Njengoba kwenzeka la mameda namaphuza asifuni amaphoyisa asifuna hard time. Lemaphuza siyabazi. Hayi ngokuthi bro wami khona omunye umama besimsebenzisa oyinyanga mfethu. Hayi bro wami besiphonyuka kuthiwa khona lento ekuthiwa uphunya wemphethe, khona lento ekuthiwa umlomo omnandi, uhleke ungathandi, uyabona. Umuthi ubudliwa strong kangangobunge ungibuke njengoba ngithola ngalezi ayikhathi plus ngiyintwana, into ebakhalisayo ngiyintwana bro wami, ayibo leyo nto. Sengingcono manje sengikhulile, ayibo leyo nto. Kodwa-ke mfethu engingakusho mina mfethu ukuthi bro wami into eyangisusa edladleni umamkhulu wami, uyangithola mfethu, ngesizathu sokuthi mfethu yena mfethu empilweni mfethu akakwazanga ukuthi angiphathe njengengane yakhe, uyayizwa leyo nto. Ngagcina nami ngicabanga ngale ndlela engicabanga ngayo, uyabo leyo nto. Kanti izinto zizoba worse ngale ndlela ekugcina sekuyiyona ngoba sengigcina beboshwa labafethu bobabili. Mebeboshwa labafethu bobabili ngisala ngedwa leminyanga, bali bebethumela mina hambe uyodubula ubani, hambe uyokwenza ubani. Ngaze ngagcina sengibona ukuthi hayi ngeke angilahle ifoni ngishintshe umhlaba ngiyohlala kwenye indawo, ngokuthi nginalo mqondo enginawo bra wami sengihamba amalokishi inanda. Yabo ngakini eSouth 5 eMsawazi khona akuboni ngasekhaya, kodwa mina ngeke uzungitshele ngendawo yangakini, ayizwa leyo nto. Yabo lapha ngakini khona i-police station lapha ekuthiwa yabani yisho le police yini i-Witbank i-police station kodwa. Wena ungadla e-Witbank? Yangakhona. Okay. Wena ubuza i-police station kwaDabeka. KwaDabeka. Yabo kwaDabeka lapho khona i-police station, khona ilontunjana lapha isibhedlela ekuthiwa kwaDabeka hospital. Ngithola akuboni ngasekhaya, ngifika ngama-out khona umfethu wangakini ekuthiwa uCasha unama-tax namhlanje, besenza izinto naye, uyayibona leyo nto bra wami. Ngize ngagcina sengiyisiboshwa ngoba mengifika la emgaqweni ukuze bangithembe nami abafethu kumele sibambe inkunzi nabo, uyayibona leyo nto. Ngafika ngabamba inkunzi nami, uyabona leyo nto. Ngagcina ngiboshwa, ngagcina sengiyinombolo, ngagcina ngiyisebenzi, ngagcina ngifike ngikhipha igazi futhi ejele. Wonakala bro wami. So mfethu isikhathi sesihambile kusasafika manje. So laphana ejele phakathi ufika vele nawe uyazi noma wazi ukuthi bra wami, imagine into ebuhlungu kangaka ukuboshwa uyitshelwe ukuthi uyisebenzi kanti awusona isisebenzi, uphakamisa u-6. Uzofika ufice abantu abayiyona leyo nto leyo. Uzothi uma ubatshela ngale nto yakho kuthiwa ayikho leyo nto, kusamele uhambe ugwaza leyo Sho. Yo. Kodwa-ke hayi mfethu engingakusho mina bra wami mfethu, mfethu abafethu mfethu hayi mfethu iwunga mfethu hayi abayiyeke mfethu ngoba yabo wena namhlanje bra wami iwunga ngiyifuni mina, uyabo leyo nto mfethu. Ingigqilazile kakhulu mfethu ey'ntweni ey'ningi, uyayibona leyo nto. Ubona ngiyidayisile isikhathi eside ngingayibhemi, ngiyibhekiswe ukuthi senginenkinga nami, uyayibona leyo nto. Akusenzeki lutho, uyayibona leyo nto mfethu. Ngagcina sengila emgaqweni la emgaqweni mfethu
Kuphile kanzima bra wami njengoba uhlezi uzwa kuthiwa khona ama-28 nama-26 uyayibona leyo nto mfethu. Ungasibona sigcwele iTheku, ungabona sigcwele siyazana sonke. Ngobani? Kukhona isikhathi la sificana khona ejele sonke njengoba usibona sila, uyayizwa leyo nto mfethu. So manje mfethu njengoba kuhlalwa kanjalo-ke mfethu kuyalinyazwana, kwenzeka yonke into. Awukho safety, uyayibona leyo nto ngoba uma ungenayo imali ye-shelter ulala esitradini, uyayibona leyo nto mfethu. Eceleni kwesicabha sesitolo, imagine ingaqhamuka ngisho imoto ikushayise, uyabona leyo nto. So bra wami mfethu umuntu mfethu belifisa usizo bra wami lokuthi mfethu angazi mfethu ngenzeka kanjani kube khona usizo oluthize ngoba mfethu umuntu uhlakaniphile bra wami. And the same time mina mfethu bengine-license, bengine-ID, anginayo i-ID. Uyabona ngingenayo i-ID yami ayintshontshwanga. Yathathwa umama omkhulu wami lo ngikutshela ngayo. Uyisaphi manje umama? Mfethu uyayisuka uyothi mina ngishonile njengoba ngihlala emgaqweni. La mgaqweni sengihlale 10 years bra wami. Uyayizwa waphunyelwa imali, uyayizwa leyo nto mfethu. Namhlanje angimazi uyayibona leyo nto mfethu. Uyabona leyo nto. So naye mfethu kusamele ngimbophe. Yeah, uyabona ngoba kuyimanje ngifuna ukuvula i-account angi-exist bra wami. Uyabona manje itakelene impilo inzima bra wami kangangokuba isikhathi sokuqala kumele ngiphume kuyo. Ile nkinga mfethu, ayikho engaphandle igcwala lapho. Hhayi my brother, mina ngiyasestudio sakho ngiyabonga kakhulu ukuthi usijoyine la kwi-Black Life TV. Siyabonga kakhulu mfethu, engathi konke okufisayo kungaphumelela. Siyabonga kakhulu. Buke lapha ekhaya, it's been lovely, it's been fun. See you same time, same place, noma nini khona la kwi-Excel Lokishi. Igama lami Samkelox, I'm signing out. It's the Black Life TV.